Mngani, solo-ke nje ngiqale ukukhuluma naye solo ngifikile. Bengingathi ucasukile. Uright nje kodwa indaba usekwenze njalo yini ucebo? Yebo mngani ongena indaba ceba bonje uceba iphasi. Utshele yabona nje ngingawo sebone nezipho zethu ecabanga. Yo, hayibo. Ngiyakuzwa-ke mina mngani kodwa yabona manje sekuyisikhathi sokuthi ulalele lento le kade ngisho ukuthi abafana baningi emhlabeni. Ushiye lo mfana phansi and vele bengakufanelekeki. Hawu. Hayi, asenani mngani ngiyabonga yo. Azini futhi siya lezi ndaba zaceba ngisezokuphela lapha endlini. Usho ukuthi right kodwa-ke? Ngi-right Kodwa-ke vele impilo iyaqhubeka mngani. Sazoba right. Sihambeni siyobona. Vele bese ngiphekile ekhaya uyophekani? Bahlala bedeshisa nje uvale nomnyango. Indaba right? Ngi-right cebo. Ngi-right sis. Bawuceba. Kwenzakalani u-right? Ungazikhathazi wena ngalokho. Ngizoba right, ngi-right mina ngizoba right. Wena nje into kumele uzikhathaze ngayo manje ukuthi uhambe ungikhiphele inyama efrijini. Ngiyakuthandeza. Hamba. Say, hey baba, sithini baba sithini? Manje. Hamba grand, nje wena yini engasa ukho nje sharp. Ngiyaphethe. Hayi ngiyabona sithini ba. Awona mfethu ngilahlekelwe ibenches la. Ambile manje uziphozisi. Nakhiya. Agcini lapho mfethu. Nombali futhi ngiyagona. Ngicabanga ukuthi uthandwa izinto zakho zihambele kahle. Bavele bakubamba ukuthi uyachitha. Ungaba nje oyedwa manje bobabili. Ngakutshela ngathi zakuhlula. Ngakutshela mfuthu ngathi zakuhlula ziyeke. Awukwazi ungitshela ukuthi wangitshela ukuthi ziyangihlula. Ekubeni unishima nongenalutho. Yabo nje manje sayifanele mina nawushimile njengoba nami ngaliwe. Mana lapho ke sibambe lapho. Uyifanisa nobani asisakaliyasho. Malinge nje mina uzongifanise nawe mina ngivukile baba. Amvukile baba. Wesiqobe esinzima kabi mina ngeke uzosikhona nawe. Lalela mfana. Yazi izulu sithini? Ungasangilalelisi. Izulu sithi ungawuchomeli ufishi wakufundisa ukubhukuda. Ngoba usazi bamagagasa walengane. Athule. Wenzani manje? Dan. My yellow bone. Hayibo. Sithanda sami bengicela ukubona phela namhlanje. Ke ngibona imbali yami ishisana kangaka ilanga. Yo, shisela nje ngengane le. Ngozwa ngawe ke mayidala. Sushi. Abana mfana wami bengikutshela manje ukuthi ungawuchomeli ufishi wakufundisa ukubhukuda. Ngoba usazi bamagagasa abaningana. Buka njengamanje ukhuluma nentombazane uzama ungigcwalisela ukuthi uqonyile. Uhlelo ufaka la speaker. Hayi mfana. Ngoba kaboni singibambe kanjani ngibambe okukhulu ufishi. Ngazi ubamba lamakinato ohlalo waba wena futhi. Aziphozese mfana nesitofu lesi. Abamakhuluma ngesitofu. Yazibona isitofu zene ziba ko 3 ko 5 ko 6. Yabo njengoba manje ungibona ngibhocobele nje kungathi angazi ngintothwane enjani. Sikuthwele phela sami yazi imanchise isikhathi samsobula lentombi yakho la. Sizani wakuyafana lento zakho ngiyakushiya. Oh phela sofana hakha Bashem.
Hayi khona. Ngeke ungitshele ukuthi le ntombazana. Sabona baby right? Sabona ubona wena. Ayikade ngagcina. Sawona. Uyeke. Cela ngaship. Sabona. Ayingaphi. Ice cream yake. Ngishisa kanjani? Lashisa ngempela la. Nakia. Akanayo imali. Yabona lo akanayo nje imali. Ngicabanga ukuthi ngi-afford ukuthi akuthengele ice cream. Njengoba umuhle angaka nje anamali. Tamam. Akha, nguma. Baby nguma akho. Wenza nakhona. Bengimcheck. Uthi unani mako umthekele mfanje? Mbani thatha banga usukhuma la ngibhele. Hayi futhi musalokulu ma Ande uyaqhula. ngicela thuli. Uwambhema mako mfanje ngicabangile yini mako mfanje? Ubhize ngempama wena. Aqhahle kanti. Ingane nani shani mako. Manje ungithisa nje. Uzongithisa nje. Ngicabanga sekhaya, ngicabanga sekhaya. Inkinga yakho. Ah, man. Hello? Kunjani? Ngiyaphila nawe. Nini? Hayi right sensazobona ukuthi ngizobona nini senzozwa ngayo kodwa right nami ngithanda Alela siswami yabo lento bathi yenza ubhuti wakho la ngayinakezwe thina manje asiqhubeke sibuye TV na uzodlula ngazi besathi neyinotho sazoba right yezo yeah sibuye TV na uvuleni la Somdanjani ngiyaphila unjani ngiyaphila. manje pho lesiphithiphithi osenza la sekole sa Usiso uzipho zethu besaphumile manje uthe angeniqobele. uqobele uyephi ngalesikhathi uyephi hayi ezobabila ingene lapho ngiyambona kusasa umlungu into abengifake yona hey ngikhathele nesikhathi namanje ngisasidla ngiyosilela ekamerweni Hayibo sisi. Ngiphasile njalo. phasile wena hayi nguthembi i-report uyishiye Lapho phezulu umbhede. ho hayi ke sengiyobona uphasi kulungile Amapolo akho mashiya amahlanzi ezoshumayela. Uyaphila ukuthi sengisangayo ngihlala phansi. Eso ngasa. Right sasa. Ngiyathi sami uphumba. Nakho ke sala sami. Njalo mangikhuluma nawe urefer kubantu abangekho la kuthina. Ubani wenza imistake ukuthi mina ngithandane naye. Ngalo lasuku bengikhapha umngani wami eyobona intombi yakhe. Uma ngifika lapha intombi yami mngani wami ihamba nombani. Nami ngihamba nomngani wami.
bayajola kumnandi. Hawu, ngalengeka sithando sami. Awuyi once off. Ngiyakuthembisa. Ayize ngihlala ngakho. Oh manje mina ngisile ngifuna ngikholwe leso story leso. Ungijayele kabi wena cela. Sithando sami. Lapho lo ashiya amahlehli sisimoya. Phefumula nje. Keep long. Ubuyise sami. Lapho njengamanje angithi uhleli nami. Akekho umbali. Okusho ukuthi umuntu obalekile enhlizweni yami manje. Njengoba isiphithiphithi esiphalaphala enhlizweni. Ngiyacela lamukele uxolo. Angithi abone mase simali lapho ngishawula. Yabona-ke emwenza kanje ngivele ngicabanga ukuthi nje ngivede ngikulandela asikhrimu engawuthumela msukwana ngishela kwazi sebe ngikusaba. Hawu musongidumba ngozudla asikhrimu wakho woza. Hawu. Umthetho uyathetha.